noma isimo simanzonzo thokozela indaba eshisayo noma isimo simanzonzo. Ngikubingelele mbukeli kuphinda kuphi lapho kufika khona-ke wona lo mbukiso wakho wesimanzuzo sekulethela zona-ke iy'ndaba zisashisa zinjalo. Abalandeli-ke bomculo masikandi baqala-ke ukuyihlaba le yakambheje-ke naye laphana-ke uMayogat wale emzimkhulu njengoba-ke emva kokuba efake laphana-ke ividiyo uMayogat kade efonela yena-ke laphana-ke uMbeje bexoxa nje nathi-ke ividiyo mbukeli-ke ngikufakela yona njengamanje-ke bese-ke siya lapha ku-comment section sizovula kho ukuthi ngabe baxabene ngempela yini-ke. Sho mfana mpela usejimini kusasa ngiyadlala nje. Ngidlala la ijolisi ngifuna uzongigidela uzobhala u50 ngosuku. Ngicela ukuzeke epejimini mfowethu 50 ngelanga zokuholela ngoba phela engani waye kumsebenzi. Awaye kumsebenzi akubulisa inkomo zakaButhelezi. Ozogida Mbeje uye kube imbabane wostela ngithi awusebenzi. Ngikuphi umsebenzi kabi yami uyimbabana nje wostela usebenzi. Awusebenzi washela ubhuti abasebenzayo. Uyimbabana akini nakithi ngikuphi umsebenzi thathi cela amaqelana. Cela amaqelana thatha na umsebenzi. Thatha na umsebenzi. Thatha na umsebenzi. Wena sithatha umsebenzi uyekube imbabala. Uyokondliwa kusukubenini lapha ehostela kabi yami. Wozogida wena usakhetha umsebenzi. Uyayibona into yokukhetha umsebenzi-ke iyona into ekwazi ukuthi uwashe amabhodo lapha ehostela. Ikhuthele kudlula bani manje? Woza wena thatha umsebenzi Mbeje. Hayi woza ndoda ngiserious la kusasa ngizodlala woza uzogida. Wozogida ngiyahlula nje ukuya nokubona uyazi. Wena awuvumelana-ke. Lo mfana uyedelela awuvume yakho ithini? Hayi ithini yakho? Ithini yakho? Ithini-ke yakho ingoma? Ithini yakho? Ithini ingoma yakho awusho phela ngizwe. Hayi kahle kahle bengekho lapho lo msebenzi manje awuthathi ngempela uzongikhetha. Ngizokuholela. Uyabona mase ngibeka ngegama lepasi emfana nami-ke sisaqabeka ngempela-ke kwetini. Yewona kuxolisana. Akuyekwe uma ukuthi kuyayekwa-ke bengithi mina ngikuphi umsebenzi sho.